challenging the players with, if you're saying Sundowns are having trouble, why aren't you opening the gap? Hayi Tiko. Koguga amakhokho defender. Koguga amakhokho defender leya nkulumo leya. You can't tell me ukuthi kwakuzanya ukuthi kubuzekala abadlali noma bayibuze bona ukuthi igap abayivuli ngani iMamelodi Sundowns because they are struggling. Iyiphi iSundowns esihlakishayo? Iyiphi iSundowns esihlakishayo? Nina senginibonile into enizama ukuyenza la. I know. I can see through you guys what we are trying to do here. Nizama nini ukwenza ukuthi amaqembu uma ezodlala neSundowns relax. Yabo, alethe guard yabo down. Nizama ukuthi ukwenza amaqembu ukuthi ngoba seshila ama-analysts asemzansi ukuthi Sundowns they are struggling, so asisekho isidingo sokuthi manje sibe naleya pressure masodlala neSundowns, naleya mindset masodlala neSundowns. Nizama loo nto nini. Nizama loo nto ukuthi amaqembu ezodlala neSundowns afike nje ayirelaxele afika shawa amaqembu. Nayo into nizama ukuyenza nina manje. Iyiphi iSundowns esihlakishayo? Yiliphi igap ekumele livulwe? iSundowns isaluze kanye. So uzoyithola kanjani igap iSundowns isaluze kanye? Uzoyivula kanjani igap? To open igap udinga ukuthi oMaZulu, udinga ukuthi oGolden Arrows, udinga ukuthi oPolokwane City, udinga ukuthi abo Richards Bay, udinga ukuthi abo Cape Town City, whatever, udinga ukuthi abo Stellenbosch bayishaye leyo team osokubangisana nayo. Yabo, to open the gap you need ukuthi amanye ama team akulekelele, you understand, nidlale nonke ku league as a collective ukuthi ni reach that one goal okushaya lelo qembu esuke dominate ngaleso sikhathi. We've seen it before. Orlando Pirates ishaya Cape Town Spurs, idraw no Cape Town Spurs, iSundowns ifike ithathe 6 points. Isuke iPirates ifike kwiDerby ngenze example, ifike kwiDerby iwin iDerby ehome, away ifike iwin away ithathe 6 points ukuthi isibambe iChiefs automatically yona izobanjwa Cape Town Spurs. Ifike iSundowns ishaye wonke lama team la bese yenzana iSundowns ithola igap le enikhuluma ngayo. Njengamanje ayikho team ebhedayo, ayikho team ebhedayo njengamanje. iSundowns imlapho lakade imkhona sonke lesikhathi. iOrlando Pirates they have improved. Bekade kuyi depth inkinga, now that they have got it depth balapha they have improved, they've reached that level even though bengakafiki incamashi because sikhuluma nje iSundowns iWeCAF iOrlando Pirates ayikho, okuthi iOrlando Pirates they are not there yet. Khumbula they have lost 2 games this season. On the other hand, Sundowns they have only lost 1 game. Who is struggling there? You understand? iChiefs they are improving, they have improved kakhulu because of Chiefs. They are now fighting, you understand, for their place at the top. Ukuthi these 2 teams have improved and the Sundowns they have remained the same. iSundowns they have remained the same. Ngeke kuhlalwe into yodwa each and every time. Even umbala omhlophe wamhamba ugcwale. Okay? You will decline as time goes on. Ayikho iSundowns esihlakishayo. iSundowns ishawe kanye this season. Izovulwa kanjani igap? Lo muntu onilinde ukuthi avule igap uzodlala kangaka neSundowns kanti. Udlala konke lo 29 games noma 30 games neSundowns? No.